Yes. Angolozi. Welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, kulezi inkinga ke ezibhekene nemboni yamatruck bathi ke lensizwa yakashongwe iboshiwe emva kokubonakala kule video engendla. Lensizwa ke sencane lingaselo eminyakeni o29 yehlisa udriver ongakwazanga nokuthatha isikhwama sakhe yabe siphunyela ke itruck ngopetrol noma ngoparaffin yabe itruck ke isiyasha iyanqunqa, not knowing ukuthi ke kunama camera ke asema office avele amkhipha enjengoba enjalo. Phakathi ke social media lithe nje liphumela ngabamaziyo bese bemgcwalisa izinkundleni zokuxhumana nentshebe yakhe. Okuthema ibona lokho ukuthi uyatrenda ku social media wavele wahamba ogunda inwele nentshebe, kodwa ke amaphoyisa ke ambophe khona kunjalo ngenxa ukuthi ke igama lakhe belihlanganiswe nezithombe zakhe bezicirculator ku social media. Kunokuphambana ke kwembono njengoba abanye bebeseka laba abashisa amatruck ngenxa yencindezi ababhekene nayo njengabashayeli, kodwa ke umbuzo uthi ke lokhu kushiswa kwamatruck kuyayixazulula yini inkinga ekhona kulemboni njengoba ke umfowethu eseboshiwe nje futhi ezoboshwa yedwa agcine sethwala namacala ke angawenzanga. Ngazi ukuthi uthini wakho umbono ngale ndaba? How best can Mzansi resolve what is happening, because sekunesikhathi ke kukhulunywa indaba yalamatruck nokuqasha kwabantu abangenazi imvumo zokusebenza eMzansi. Engazi ukuthi kahle kahle inkinga ikulokho noma kukhona okunye esingakwazi njengomphakathi. Angazi ukuthi uthini wakho umbono, but do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone.